Kuphinda kubi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yena Martin Wacobisa intombi zomgqomela amehla abanye baqomela imali ethi bowazi ngeke kwethiwe kuyinto zokuhlangana nawe kuleli khasi namhlanje ngicela ukuthi nje wenze ukulungela uma usuku lakho lokuqala upress subscribe button kanti ubungaka upress ngabe ulendeni sizokulethela ezishisayo ezimnandi izinjalo nezinamanqoko nakho konke esisuke sikulethela khona Nkosi yami sinentokozo ukuthi usuke uzokuthokozela ngathemba ke sithola lapha ke ivideo yegcwamelisha lidala bhayena uMabalengo lapha lithi hey ufuna isipanelo number 1 lapha njengoba ke ebona uMabalengo beyacabanga ukuthi bekhandwa imoto noma ke biyenziwa lokho ebiyenziwa khona ngalesikhathi igcwamelisha liyodlula ngakuMabalengo kodwa ke uMabalengo uqondile futhi ukuthi igcwama ledlalela futhi negcwamelisha leselipost ivideo lathi awengwa amabala madoda amakhulu ngoba noMabalengo ugcina yaphendula wathi hayi ngifuna isipanela unumber 17 ngaphandle ke ukumoshela isikhathi sakho mntwana sekhaya sihlale ke ivideo egcwamelisha likhulumana uMabalengo Ngani baba Mabalengo Ninjani kodwa Ezikhona Ushoda ngasiphi isipanela la Bhuti omdala Ushoda ngasiphi isipanela lapha Yes ushoda ngo17 isipanela Yeah olapha lapha Nasi isikhova singixhaphaza Ushutha amasimba mano Yes yabuya lapha lokozana Uyaphila baba